Zonke ke izimpi ezifikayo, mfethu, ezizosiqeda, kodwa ezinye zezimpi ezifikayo zizokhipha iquality kithi. Yayibona lonto, zizoyikhipha kithi iquality. Khona vele kithi, akuzona izimpi ezizosenza sibe nequality, kodwa zona izimpi zizombula ubuquality obukuthina, mfethu. Kunjalo nje, mfethu, that is true. Usibona simile, si strong, asi strong ngenxa yokuthi kunezinto ezinhle ezenzeka empilweni yethu, yingenxa ukuthi kunezinto ezimbi ezenzeka empilweni yethu nezimpi ezafika empilweni yethu. Abantu babona ubustrong kithi, babona abantu siya phambili. Asiyanga phambili ngenxa yokuthi kunabantu abasithwele, kodwa siye ngezimpi ezihlasele, saya phambili, mfowethu. Yabona, ngeke ngithi, mfethu, impilo ifana nani mawubhekana nezimpi? Ifana ne spacecraft noma lento ethiwa umkhumbi mkhathi noma i-spaceship, mfethu, yabo. Leya nto, mfethu, iyabasela, ibaselwa amaboiler amakhulu, ibasela umlilo omkhulu. Angazi ngawulinganisa nani lo mlilo, ngoba umlilo obasalwa phaya kuba umlilo omkhulu ngalendlela, mfethu, ngoba ibanga ne distance nange speed okumele isikhuphuke ibheke emkhathini. Uyayibona lona ispeed esibabazekayo. So mekubaswa, mfethu, bese kuqhumiswa lemlilo, mfethu, usibone sintwiza siyaphezulu. Mosiqalaza ngaphansi kunomlilo osivuthisayo. Yonke, mfethu, imlilo esishisile nesishisayo iyasikhuphula, mfethu. Zonke inkinga ezishisayo nezishisile zisikhuphulile, mfethu. Bonke abantu abasithukile nabasikhulumile basikhuphulile, mfethu. Zonke inkinga esingene kuzo sifakwa abantu, angifuni nokubabala ukuthi uhlobo luni labantu, kodwa zonke inkinga, mfethu, abantu abasifake kuzona zisikhuphulile, mfethu.